Sanibonani. Igama ngubhaka isibongo bakansama bathi ngihambile bathi ngibonile bathi ngizenzile. Bathi wathithi ubhaka udakwe yini ingqwele le ebhuqabhuqa imiza abafokazana ngotholo lutho ngamentshise. Thuluza ngihambi nalo ngilifica insimini xama uxakile kusazoshuba kusangenzeka noma yini. Ngumafavuke njengedangabane ngunogwajo bhathwa ikhulule ngumfoka makhanda. Indlondlo enamakhanda amabili elisithathu elenkosazana dami lingasho ubusika lehlobo. Ngwele ngaphuphi inyoni ziphupha amihla namalanga mthombo ogolizayo ongabonakala ukuthi amanzi aqhamuka aphi kubonakala lapho ephuma khona. Ngumafavuke njengedangabane. Into engeke uzuyibone kuthiwa ifile. Into engeke uyibone kuthiwa ifile. Ngiyofa ngivuke ngiphenduke ngibe umoya onamandla ngibe indlondle enamandla. Ngithanda ngize ngithande nabangangithandi ngoba nabangithandayo baqale bangangithanda kodwa namhlanje sebeyangithanda ngenxa yamaqiniso ami okusho ukuthi nawe ongangithandi uyoze ungithande mawunyanya fokofa. Ngifuna nje ukubonga ukuthi noma yinini mangikhuluma into engiyishoyo ifike ibe imbewu. Babonile ekade bekhona la e44 Rocky Ridge namhlanje bekubuxhakaxhaka amakhamera nje bekubuxhakaxhaka bekuziwe kumina kusuka intatheli zama TV ahlukahlukene beze kumina khona amaqiniso bezowafuna. Zasho futhi zathi hayi sesikulandele kakhulu emaphejini akho la maqiniso lawa owakhulumayo sofuna wona ke averifywa amanye abantu engisuke ngikhuluma ngabo bawa verify amanye amaqiniso bathi hayi uKing wathi bethinta lokhu ngomndeni wethu kwakuvele kunjalo ba verify. Okusho ukuthi ngiyabonga lapho nikhona ngesupport eninginika yona. Ngiyacela ukuthi imfundiso engiyilethayo ningazibukeli phansi zisebenziseni ziyonisiza ngesikhathi sezingqinamba ngoba ayikho into engenayo itest yakhona after sewufundile noma ufundisiwe. Njengoba ngiza la ngifundisa ngezinto eziningi kuhamba kuhambe kube khona itest noma bekhona ivivinyo. Impilo izokuvivinya mangikuvivinya apply lento engikufundisa yona. Noma yinini mawusubhekene nempi enkulu okwehlisa umoya ukuze uyinqobe. Uma wehlisa umoya automatically abantu abakusupportayo bayakwazi ukukulwela. Automatically idlozi lakho liyakwazi ukukulwela. Automatically uNkulunkulu uyakwazi ukukulwela. Mase ngiyaphinda ngithi mawuhlakaniphile uyindoda mhloniphe umuntu wesifazane. Umuntu wesifazane unalamandla wokuthi umuntu wesifazane. Ingakho lokhu ngaqala ukwenza ulive mina. Awukazi ungizwe ngithinta noma ngiqonda inyanga ewumuntu wesifazane. Ngitshela indlela esikema ngayo. Hayi ukuthi azikho eziskemayo zabantu besifazane. Ziningi. Kodwa ngikaze ngikwenze lokho. And mhlawumbe la ukhona uyazibuza yindaba uKing Bhaka angayisukeli inyanga umuntu wesifazane nje ayitshele. Ingoba awumsukeli vele umuntu owazi kahle ukuthi lowo muntu ngoba umthetho uvikela uwe. Yithi esivikela abantu besifazane. Ngisho ngamqala umuntu wesifazane kunegama azokutshela lona bese yakunqoba. Uzothi nje ungisukela ngoba ngumuntu wesifazane. Uyabona umuntu wesifazane bekwasho lawo mazwi usuke sekunqobile uyindoda. Uyabo. So for the fact ukuthi umuntu wesifazane noma ngakuthiwa uthi yena unamandla angakanani kodwa uyingane kumele avikelwe indoda. Indoda kumele yazi ukuthi noma yinini umuntu wesifazane uyohlala umuntu wesifazane and ayikho into oyenzayo ekhombisa ukuthi umuntu wesifazane ukhombisa ukulwa naye noma ukhombisa ukumhlukumeza ngoba umuntu wesifazane. Uma kunomuntu koyindoda odecide ukuyoskema umuntu wesifazane yileyo ndoda engagcwele. Yileyo ndoda engagcwele because phela kuyaliwa lemhlabeni bafethu ngesiqamba amanga.
and okwenzeka emhlabeni ilokho okwenzeka emazulwini. Uma ngabe unezitha ezimimoya ezikuhlaselayo, yonto isho ukuthi kunezitha futhi ezibonakalayo eziphilayo eziyimzimba ezinenyawo ezikuhlaselayo. Imimoya ukuveza ukuthi yalwa isebenzisa imizimba emphefumulo ihlangene nenyama. Shuthi mangabuya kumuntu uthi uyofuna usizo lokuthi akulwele nezitha zakho zakamoya, qinisekisa ukuthi nawe uyaqonda ukuthi izitha zakamoya zibuye isebenzisa izitha ezihamba ngemizimba. Angenje isibonelo nje, mangabe ushawa imimoya elwa nawe izomthola umuntu ozokulwisa emsebenzini. Mangabe uhlaselwa imimoya enamandla izozithola insizwa nabantu abanamandla abazokuhlasela. Imimoya awugcini ngokuyilawula ngokakamoya kuphela, ngoba nayo ayigcini isebenza ngokamoya, ibuye izidemonstrate ngemizimba yabantu abazofeza lenhloso efunwa imimoya. So mangabuya kumuntu uthi ufuna umuntu akuvikele einkingeni nasempini obhekana nazo, qinisekisa ukuthi lo muntu uyakunderstand ukuthi uthini, nawe futhi qonda ukuthi uthini kulo muntu. Uqonda ukuthini lapho? Uqonda ukuthi akakulwele nempi yakamoya bese kulwela nalezi zithe eziphilayo ezivala indlela yakho ezilemhlabeni. Ngoba ngeke uyilo yakamoya mawusuyeka eziphilayo, ukulwa ko2 ingane nangapha. Cabanga ke mawuzohamba umuntu, let's say uhamba umuntu wesifazane uthi uyaqinisa, yabo ngenza isibonelo, bakhona besifazane obona kahle uthi hayi ke umzimba umuntu wesifazane kodwa indoda le, bakhona abanjalo. Ngikhuluma ngomuntu wesifazane mina ukuthi bengabe nenkinga athi ngoba ngumuntu wesifazane. Ngiyababona labe ngathi bamadoda nje, angikhulumi ngabo lapho, ngoba khona impela abamadoda abakwazi ukuthatha ngisho irifle athi fuck off, kuyanyiwa manginyiwa. Sengithi mina kuwena qinisekisa ukuthi mawuhamba umuntu othi uzokulwela iziphi zakho, hamba umuntu onesibindi, hamba umuntu ongajiki, hamba umuntu oyaziyo ukuthi yini impi. Yingakho kuqala kwakuthi umuntu bengabe hamba inyanga mayiseba strong kwezinye insizwe, inkabi noma impi yayihamba iyohlasela inyanga. Inyanga nayo kumele ikwazi ukuyidefenda mayisifikile, kumele ikwazi ukuyibona impi, kumele ikwazi futhi ukuyilwa impi. Cabanga ke makuthiwa uqiniswa umuntu ongathi mase kufika impi kuyena imdabule ngempama vela abaleka yocasha emva kwendlu ukuthi lo muntu angakuvikela yini. Nansi impi seyifikile, ngoba impi yafika. Hayi madoda ayibu, hambile ngibonile ngizenzile, hey impi yafika emadoda. Angithi kuwena kufika umuntu ethi khona abangifuna ngesibhamu, kwangithi kuwena kufika umuntu ethi ngiyiphoyisa, ngileli iphoyisa elingene egebengini ezisatshwayo. Lelo phoyisa kumele mawuqinisa azi ukuthi uqinisa insizwa, azi ukuthi insizwa lothu uyayisebenza. Ngelinye ilanga le insizwa isebenzayo izitha zayo zingakufuna zikuthole zithi nangu lusiqhatha nebhizi. Mawuthi uqinisa inkabi azi ukuthi izitha zeinkabi ziyofika, uma ifika kuwena uyokwenza njani. Yilezi zokudonsa ngempama eyodwa bese zithi lifonela iclient lakho uthetha lize la manje nawe ubusi uyafona, hey phuthuma uze la konke kumele silungise, kanti usukhonjiwe usulandela yami umuntu umletha la. Kufanele kube strong, uunderstand ukuthi umuntu bethi ngizoqina noma umuntu bethi ngilwele usho ukuthini. Banezitha abantu, banenkinga abantu, kufanele kulomkhakha ube nteke nteke. Funa mayisekhala umuntu wakhe, umuntu omsizayo ethi nakho ngivinjwa, ithi uthinta esigodlweni, uthinte esigodlweni uthi uqonda khona ngoba uvinjiwe manje. Qonda khona ngokuthi umthetho awuthathi ubeke ezandleni zakho, ithi uqonda khona ubutshela amaphoyisa uthi khona umuntu abamvalele manje, ngiyakhona kodwa amaphoyisa athi hayi nathi sesiyakhona. Uyakhona kodwa
ukuze manje ukhona usizo lokuqala ongamnika lona unelungelo phela lokunika umuntu usizo lokuqala mawumuntu uvumelekile kodwa umthetho awubeki ezandleni zakho umlekelelo uyakhona awusho ukuthi hayi babahlasela hayi lalela ke awuthi ngene esigodlweni esigodlweni bika ukuthi ngihambani nami ngisawosiza loya muntu loya ngoba loya muntu kufana ukuthi simndeni kufana ukuthi umuntu walekhaya uvikelwe yithi ngizofa lefa khona ake uphinde futhi uyibuke inyango ihambayo othi ayikulwela inkingi ukuthi ingafa la ufa khona ake uphinde umbuke umfundisi omhambayo ukuthi leli swidi leli lingafa la ufa khona awuyibheke ukuthi mangathi usunkankiwe angakwazi ukuphuthuma mayisefikile angafika enzini mayisefikile awuyibheke mfethu leyonto uma engeke akwazi ukwenza leyonto emhlabeni izwa ngami nasemazulu ingakwazi ukuyenza leyonto yakwazi ukwenza leyonto mangabe mfethu umuntu othulwela abantu ngiyakutshela mfethu iba strong because abantu bahamba nezimpi ezinkulu uma ungekho strong fuck off mfethu ngela ngiyodayisa abantu bazobhuqa abantu behamba nawe uma ngabe uthi unomuthi wecala unika abantu umuthi wecala baphume iba nomuthi wecala ngiyavuma phinda futhi ube no connection iba no connection uconnection iba nawo ukuze athi umuntu bethi ngenkantolo ethile uthi dla lo muthi kodwa futhi nangocingo ubuthi into connection wakho ukuthi hayi khona abantu abakanje isimo sikanje mangabe kunje thiwe gcwala ngiyakufakela iba ready impukilo emhlabeni nokuphinda futhi impi uyilwe ngale emazulwini senja ke ngihlabulise wena lapho ukhona ekhaya mfethu lapho ukhona ekhaya ngeke baba ube strong makusabheka izimpi la usathulwela abantu kodwa uthi mawulwela abantu uvele usatshiswe umfundisi thizeni akusabisa umfundisi bese nawe uyasaba ngeke ubalwela abantu mawuthulwela abantu kuthiwe sokuhlanganyela phela zinyanga nawe usuyasaba mawulwela abantu iba strong because labantu balulwelayo banenkinga angithi ukubone mina mase ngibalwela abantu ukuyibona inhlamba ezibuye ifuna ukuza kumina ngivele ngisho ukuthi imimoya angithi why abantu balethe inhlamba ingoba khona into enje uyabona bengabe kulwa inkunzi abantu abalimalayo abalandile ngisho ngalo president abantu abazosafarisha abalandile noma yini into ethinta abantu abaphezulu kodwa abantu abayosafarisha kube labantu abakuma ground roots why kuba abantu abakuma ground roots it's because abantu abakuma ground roots automatically imimoya yayo ivele ithenge iphathi ngoba yenzela ukudefend umuntu othile ingakho uma uthinto phezulu kulimala abantu abaphansi so mina ngiyayijika leyanto ngithi mina mangabe kuthinta umuntu ophezulu akubenefit abantu abaphansi angithi wabona ngisikhathi selento selooting lesiyasikhathi selooting kwakulwa inkunzi lapha ngangiqala mina emhlabeni ukubona ukuthi makulwa inkunzi mase kubenefit abantu ngalesi yasikhathi normally mangabe kulwa inkunzi bayafa abantu qhamuka imimoya engalungile hlaselwa abantu qhamuka ikhukhula kube nesiphithiphithi kunyuka intengo yokudla intengo yopetrol intengo yani kuyaliwa makuliwa abantu abafayo babantu so ngithi mina ishintshe leyonto noma yini into enomsindo nelwisayo kodwa ayingagqilaza abantu ngoba abantu bamelwe yimi njengamanje baba akekho futhi oyoba namandla wokungichallenge bese yawina mase ngithe ngiyabavikela abantu bonke ngisho nabangangithandi no one can ever challenge me no one can ever challenge me ngaphandle umuntu bengabe sazemela ngoba njengoba ngila angivelanga ngabala ngihambile ngibonile nzenzi ngikhonjiwe
nganqoba ingqinamba. Mina ngifayanga mina ngayohlala emzini womuntu ngathi ngiyathwasa khona ngathi hayi sekuyakhishwa manje no. Mina ngihambe ingqinamba baba ongeke yahamba umuntu aphinda phile. Mhlambe lezi ingqinamba mina othi mawuzambile kube ukuthi uyafa yabona noma uyaphila. Mangabe uphilile uzoba into engiyona ngeke uyikhuluma into engekho ngeke futhi uvumele kubhubha abantu ngoba ngiyayazi into egange ngayo imimoya. So that is the reason why ngithi ke mina noma kuthiwa ubani ukuphi ayikho inkunzi eyongithinta ngabe inyanga ngabe umfundisi ngabe umbishopi ngabe umthakathi fusekani bengabe nenhliziyo ezimbi. Mina ngiyothintwa umuntu oyofika sizwane bese sizwene bese ethi kumina ulwela abantu mase ngiyamthemba lo muntu uyena umuntu oyokwazi ukuthi athi hayi king njengamanje abantu asibalweleni nampa abanye ngiyomlalela kodwa uma sinenhloso efanayo yokulwela abantu ngeke isondeze mina inja eduze kwami. Mangisondeza umuntu ngelinye ilanga ungibona nginomuntu engimsondezile okwazi lo muntu ukuthi sengimcheck ngambhekisa phansi ngambhekisa phezulu ngambhekisa eceleni ngambona ukuthi ulwela abantu. Hayi ukuthi azikho inkunzi engiyibona ukuthi silwela abantu zikhona kodwa hayi lezi nje ezizikema sek hayi lezo kodwa nje kulabantu bakhona mina engibabonayo ukuthi hayi ke lenkunzi lelo labantu yabo futhi indlela ebalwela ngayo abantu mzwale nginyuka imendlela kahle kuyona siyofika isikhathi nayo la iyothi khona fokofa siyofika isikhathi leso nama ngiqalanga nginje ngaphoqwa ingqinamba ukuthi ngibisho ingqinamba kwathiwa mangabe usasaba ukumela iqiniso ipower imfuna umuntu onovalo ayimfuna umuntu onovalo funa uthemba ipower hamba nayo bese uthi lo ngizomlwela ngoba ukwazi umuntu uthi uzokhipha izilwane into engabonakali bese uzohlulwa ukumnqobela umuntu into oyibonayo into engekho leyo. Njengalama simbe engihlale ngiwabona enzeka abantu bagwazele imindeni ethile ngoba konakele kudlalwa isikesh kugwazela umndeni othile kuthiwe uthani nezilwane ngoba nixakekile nanku 5000 bizani i-channel thizeni kubizwe ebandla ingane yabantu ene-channel uyakhala umndeni uthi unezilwane ekumele zikhishwe kanti kudlalwa isikesh akholwane kuphele 3 days 4 days kuthi wow seyiphumile izilwane zingakaze zibe khona zikhishwe ubani izikhishwe nangu umuntu bethi abantu ngibhoki yena bese yabaqholu yabaququda abantu khona amakhehla khona izinhla eziqola abantu ngoba abantu bezitshela ukuthi khona into ezikwazi ukuyikhipha ngoba kwathiwa ku social media ziyakhipha zibaqeda abantu ngelinye ilanga ngoba ngathi ngiyahlanya ekhanda kufanele abantu bakhale ngo 25000 bakhale ngo 50 bakhale ngo 100 yini ngasuke ngezwe kuthiwa kunezilwane ayikhiphile mhlawumbe zu4 inyanga kukhalwa ngazo ngaliyonto uthi uyambheka loyo kade enza content ngaliyonto uyabona ukuthi hayi yena abandla wayebiziwe kodwa uthe bese biziwe nayo inyanga kwakhona into empha yona lo benza content madoda uyabona mohlushwa zilwane ngampela kusucatshiwe ekseni ungazi ukucatshwe yini hlushwa zilwane lapho uyabona amahlushwa zilwane khona isigaba la zikubamba khona la eswini kuse baba ukungathi kubanjwa umuntu kunezandla la eswini kunezilwane ezilwayo lapho uyabona lezi zilwane lezi ezimcindezelayo nalezi ezilala nani emakhaya akuyona into ngazi ukuthi uhlushwa isilwane into leyo mfethu ekufanele wenzeni yonto into ekufuze umuntu omhambayo nje umtshethi ngilala nesilwane ubone ukuthi uyasikhipha yini kwena bengabe sikhiphile well done lo muntu okwazi ukukusiza bengabe ngakusizanga lo muntu loyo uzomthola omunye bengabe ungabathola bonke ungitshele ngizokusiza
Akuyonto yenzela icontent. Ngeke baba into enesilwane phakathi uyenzela icontent. Isilwane sikubona usacabanga. Isilwane baba ukwazi ukuhamba uthi uyofuna usizo, sihambe phambili sifike sivale. Noma sihambe phambili sifike singene kulomuntu wena othi uzofuna usizo kuyena, singene kuyena, simlawule. Mase simlawula akhuluma ilanguage yena engajwayelekile, athi idlozi lakho. Wakwamuza umuntu uyofuna usizo kunento ekudlayo esiswini. Uyofuna usizo kunento egingqa imoto. Uyofuna usizo kunento eqhatha nabantu. Sihambe lesilwane esigingqa imoto zakho. Sihambe lesilwane esikudlayo. Sikwenza isilima. Singene kulomuntu oyakuyena. Afika umuntu ayijike lento. Athi hayi imoto zigingqwa yidlozi lakho. Wakwayizwaphi into enjalo? Ukuthi khona umzali wakho ongathi igingqa imoto. Khona umzali wakho ongathi ifa. Manje ngimtshele mina. Amadlozeni lani khona ngicela ungathandi. Mawukuthi ubusuludubile lakho, ngicela uxolise idlozini lakho. Idlozi lakho likulwela impi enkulu. Wena bese ungabaza amandla edlozi. Once wawangabaza kanti sekukhona izilwane endlini, mase kunyuka izilwane, mase zizenza engathi ziyidlozi lakho ke zona. Zizokulawula ke zokunyisa lapha. Idlozi lakho alisoze laginqa nemoto. Usat ayikho lonto. Xolisane emadlozineni ngoba niwangabazile. Engathi niwangabaza niyawadayisa. Engathi niwadayisa niwenza alwe impi kodwa sedayiswa ingane yawo. Xolisane emadlozini. Ukuvuka ebusuku nje uthi idlozi lami mawukuthi ungilwela izimpi ezinkulu kodwa mina ngikudayisile ngangingabaza ngenxa ukuthi inkulu impeli wayo bese ngijahile. Mina ngicela ukuxolisa edlozini. Ngicela niveze ngamaphupho. Bese ukhanyisa ikhandlela ngo12 ebusuku ukhulume. Usho futhi uthi ngiyacela ninginike amandla ngikwazi ukuba nemali kamakhanda oil ngoba ngiyafuna wonke amathunzi amambi ngiyafuna asuke kumina. Ngibe nemali kamakhanda mase ngiyakingphaka naye angisebenze ngokuthembeka. Livume idlozi lakho uze. Yabo lekelele lona sithenga iphathi. Tshela leyo ndaba mina. Ngina kabi nje umuntu abavele badlalwe isilwane imqondo, badlale isilwane umqondo, isilwane sigijime phambili. Baba, isilwane sikwazi ukuthi babubizwe ku-interview. Bese sihamba phambili sewubiziwe, siyovala ke manje ukuthi noma i-interview ungaba perfect ube nawo wonke ama-qualifications, still ungawuthola umsebenzi. Ivele lento yenze njani? Ivele yenze kuthatha even umuntu ongaqualify njengawe. Or less qualified compared to you, vele kuthathe yena. Yini lokuthathwa yena? It's because yena asikho isilwane besimvimbela. Kodwa kunokuthi ngene wena, isilwane ohamba naso sithe kungamane ngene umuntu oless qualified. Uzoyimosha aphi lona? Uzoyimosha uma uzofuna ukuyilwa ngamandla. Ngeke uzowina. Mawuyilwa ngamandla khohlwa. Ngiyakutshela baba. Uthenjiswe indoda ithi ngiyeza ngizovela kini ikuthi sekumele ivele kini ivele iphele nya imali phele nya gcine ngingavelekanga yinda khona isilwane esivesane sivale indoda mayisithi ngiyeza kini uyozonda indoda wena uthi ayifuni ukungilobola ingithandi ikuthandi yabhubha futhi nomona ngawe kodwa mase kumele iyekini kodwa vele igijima iyekovala. Noma yenze wena umuntu wesifazane mase kumele kuyiwe kini uvele ube neyeconsi leli lokudakwa. Ube naleconsi leli lokuthi indoda isiyibuza ithi hayibo lo muntu kodwa mangabe ngimlobola engangihloniphi kanje ngizokwenza kalani. Lalela akazezi lo wesifazane sekukhona isilwane esivalayo. Language ejulile ngishoyo. Akuyona eyobhatoma yona yo17 le ngisho ilanguage mina. Ngishona lezi nkulumo ngizisholo because la ukhona ekhaya ngifuna unqobe by fire by force. La ukhona ekhaya angifuni udlala abantu la ukhona ekhaya. Ngangitshela ngithi uyayazi into enjalo baba. Uhambe yohlola uhanjwa yinto esiswini. Uhanjwa yinto edla ingane zakho njalo ingane ziyaphuma mase kumele wena ubambe ziyaphuma ingane. Uthi uyohlola kumuntu noma ufuna kulaphe ihambe phambili into edla ingane uthi mawufika kumuntu ivele imenza khuluma ilanguage ezokuconfuse thiwa yidlozi lakho shuthi idlozi lakho lidla ingane ngoba phela mangabe kuyingane ingane kusuke kuzidlo kusuke kuyidlozi lakho leli ingane shuthi idlozi lizidla lona ikhonto enjalo yebafethu ake siqaqekeni ngikhona ngiyinkosi yenu ayikho into eyonithinta fokofo ayikho
ayikho. Kodwa ngicela konke sikwenzayo asibeke namadlozeni phambili. Uma kuukuthi idlozi lakho besulingabaze kakhulu, ngicela uxolise edlozini lakho. Ngicela uxolise mfethu. Konke okufisayo sizokwenza ngoba ngikhona kanti ngisazoba khona. Noma khanda oil ukhona. Ingakho ngize ngathi mina ngoDisemba ngifuna uDisemba ukuhlukanisa unyaka. Ngifuna kuza ama-chemtrails kuze yonke into unyaka ngifuna uyohlukaniswa ngaphakathi edamini. Ngoba ngifuna maqala unyaka angabukhona umuntu ozokhala ngami ethi kunezinto ezingenzeki. Maqala unyaka ozayo funa yonke into abantu beze nezingane zabo beze izingane zabo ezindala nje ikwazi ukuthi zingakuhluphi iloko ethi mama hayi lezo ozothi nje bengabe uyoyishuthela lapha ya uyoyishuthela cela yona mina ngizoba nengqinamba yokuthi kumele ngakhe izitezi ezu2 kusuka manje. Esinye funa ngakhe lapha esangweni la ngena khona leya ndawo esangweni ifuna ngiyenze kube istairs ingqinamba ngoba ibar iyobe ihleli lapho la abantu bobe relax khona kunama big screen abafuna ukuyobuka ibhola makudlala ibhola I don't know bobe hleli lapha phezulu lapha esangweni mawungena kumele kushaye uDisemba 25 sesiphelile istairs esilapha esangweni bese kugoba nestairs engizosivusa esibhekene nalestairs esimhlophe kumele kushaya uDisemba 25 sesiphelile leso stairs leso bese kuzoba khona istairs engizosakha ngisifulele ngotshani esikulapha kuloyamuzi ophezulu kumele sibe sesiphelile leso stairs futhi futhi izitairs kumele ngiyiqede from now to December zo3 ingqinamba leyo zo3 lo muzi ophezulu khona istairs kumele ngisiqede nje engizosifula ngotshani asisikhulu kakhulu ilesi nje esube sifana ne-VIP kwabanye khona efuna ngisakhe esibhekene ngqo esilapha ngasedamini esibhekene nalesi esikhulu engiqeda ukusakha esekusele ama-interior design angene ke yabo so kumele ngivuse senye istairs lapha kumele sangweni lapha kube istairs lapha ya esoshaya ngama folding doors ngama-window ekuthiwa ama-flash diesel funeka lapha ya foko lawo mawini lawo kube nama big screen phakathi zo3 izitezi kumele ngizenze ngqinamba mangazenzanga lezo tezi zaba u3 ngeke uhlala umcimbi ngoDisemba ukuze uhlale sikhule sesangweni sikhule esikumakhanda khanda sibhekene nalesiya sincane silapha esofulela ngotshani 3 stages kambe bathi double short or something yeah ngqinamba le manginqobe leyo ngqinamba ngiyonikhombisa hayi-ke sengiyinqobile once ngiyayinqoba December wonke umuntu akehle funa futhi lapho ngibe sengivule nedamu funa ngilivule idamu funa ngiqasha ama-excavates azofika ngizonitshela abangabe selithi hayi-ke sefika ama-excavates funa afike alivule libe likhulu futhi amandla anyuke ngezinga eliphezulu mayenyuka amandla funa linyuke nedamu ngekunyuka amandla kodwa idama linyuke fana nawe mayenyuka amandla kini akhumusi ungatholi imali mawuthola imali kunyuka amandla lapho anyuka amandla akube khona indlu oyakhayo kuphinde kunyuka amandla futhi akube khona indlu yakhayo akwazi ubabona uMichael Jackson kunyuka amandla ehlala yedwa wakhe umuzi ongakazi ubone umuzi akwazi umbona uShon Mamkhize uyena uSibahle uAndile uyabona angazi ukuthi ulokhuzana umpisana kuyisiba kanjani lapha kodwa naye ngiyawubona umoya wakhe kodwa buka angithi nje bawu4 angisho njalo shiya ukuthi kwenzakalani phakathi kwabo akukona kwami lokho angithi kodwa bawu4 kodwa buka umuzi abanawo uyabona umuzi ndibo umamkhulu usho ukuthi khona amandla angenile maye ngena amandla wena normal kunyuka umuzi thina bakamoya maye ngena amandla kunyuka idamu angena amandla kunyuka idamu yabo buka nje umuntu onamandla lapha umusa amseleko amandla uyibuka ke lelokhuzana nomuzi wakhe ukuthi ungakanani umuzi wakhe buka abamakhosikazi akhe akhethwa yidlozi
ukuthi namhlanje ahleli and kuyaphithizela kumnandi. Sifuna abantu abanjalo thina. Abantu abanjalo. Sithembe esiphilayo. Hayi lesithembu ekuthiwa ngabona ubane nesithembu. Nami ngifuna isithembu. Elalela esenkanuko. Kufuneka isithembu baba sokuvusa umuzi esikhonjwa yidlozi. Idlozi likhethela abafazi. Tshela nje mina ngiyoyichaza ngelinye ilanga kobe ngathi ngiyagula. Yabo. Kobe ngathi ngiyagula. Igama kuphaka isibongo wanzamba bathi ngihambile bathi ngibonile bathi ngizenzile bathi wathinta ubhaka udakwe yini ngingqwele ebhuqabhuqimiza abafokazana ngotholotho likamentshise thuluza ngahambi nalifica ensimini cha uqakile kusazoshuba kusangenzeka noma yini ngithi mina mawuhamba umuntu ake umhamba umuntu oya kuyena ukufike nje umbuke emahlweni kanje ufike uthi kanje